Gwaza mkhonto gwaza, jikijela mkhonto jikijela, phatha nxamalala phatha, amandla. Sanibonani bakithi kumsombuluko emini yantambama, ngithi angibingelele nje, greeting you to everyone. Abalandela babheke loluhla lokukhuluma kulezi nkundla zokuxhumana. Igama lami ngisadinga nokuthi nize ngiyithule uSiyabonga Ngubo lokhulumayo. Umkhulumeli noTolika Kazolonke, amakhosi abezenkolo abelaphi bendabuko ku-national ku-MKP. So siyabonga kakhulu ke bafowethu. There are so many things that I want to discuss and pass on kulesi sikhathi esincane umuntu anaso, but-ke nje kunezinto ezimbalwa very crucial engifuna ukuthi ngiyithinte. Okokuqala kukubonga kubaba uMacingwane, Nkosi yami, ngokusinika umhabulo onamandla izolo eward 113 113 113 ward lapha modlule Pinetown lapha eHillcrest. Siyabonga kakhulu uMacingwane, uChief of Staff kwi-national in the office of the presidency, kwi-office kamongameli. Siyabonga kakhulu kuyena ophethe istaff sonke nokwenziwa kwezinto la ekhaya ku-MK. Siyabonga kakhulu. Ngiyazi ukuthi mfowethu sisazobonana ngoLwesithathu, so ke nje just need to spend some time and do the catch up, my brother. You are very close to me. So okokuqala lokho. Okwesibili-ke in fact uhambe kahle umhabulo, safunda okuningi. Kuyiqiniso ukuthi kubuyelwa phansi manje emasebeni, kubuyelwa phansi emabranchini, abantu kumele babuyele phansi kuyosetshenzwa. Two, we understand ukuthi kunama-challenges kumanye amazone, kumanye ama-ward, kumanye ama-sub-region, kumanye ama-region, even sometimes to a point wamanye ama-province kunezinto ayithintile ngenxa ukuthi kunabantu abagwamba umbuso ngamandla ngenkani, abagwamba amandla ombuso ngenkani, abangafuni ukulalela, abangafuni ukwenza okufanele bakwenze ukukhulisa inhlangano. Abanye bathanda ikhundla kodwa bengenakho ukunakekela ukuthi abantu bathini. One of the major point uMacingwane ayibekile ukuthi njengomholi kumele uhambe emva kwabantu, ungahambi phambili. Kunabantu abahamba phambili abazi kakhulu, abahlakaniphile, abanezimpendulo zayo yonke into, abangafuni ukulalela abantu, kanti enye izinto efuna ukuthi uzenze njengomholi ukwazi ukufunda ukulalela. So ke ezinye izinto lezo siyazi ukuthi kunamanye ama-challenges kwamanye amawadi. Bengade ngokwi-provincial office emini ngathola ukuthi nakhona ziyabuya abantu bagcwele office bazoxazululelwa inkinga ngenxa yo-convener, ngenxa yo-coordinator, abaphatha ngesandla sensimbi, abangabacabangela abantu ongazuza ukukholwa ukuthi ngempela abanye babo basebenzela isitha ngenxa abalwa ngayo uma ngabe umphakathi uzama ukuthi ulungise izinto noma usikhulume. And izinto lezi ebhekeleni namawadi amaningi, siyazi ukuthi kukhona abanye abatshaliwe, khona abanye abathengiwe, kukhona abanye abeze ngey'njongo nangey'nhloso zabo. Kodwa-ke lokho-ke akusisuse ekutheni sikhulume izinto ezibalile. So nje ngizobuye ngibuyele kuleli phuzu lezinto ey'ningi ayichazile ubaba uMacingwane, namavidiyo amanye ngizowaposta ayizolo. Ngiphinde sixolise laphayana ngendlela kube busy ngayo iward 113 size sangafinyelela nalaphana kulena yokugcina besimele siyi-attende ebilapha eHillcrest kuGuru bakithi. Siyaxolisa kakhulu, umsebenzi unzima kakhulu bafowethu, siyabonga. Then okwesibili ngiyafuna ukucacisa le ndaba yecala ngoba ilokhu iyinkinga. Apart from that, ngingaqinisekisa ukuthi namhlanje i-NEC noma ngithi core National Executive Committee yawo-MK ihlangene kwekomkhulu lapha eNkandla la kudingidwa khona indaba zomkhonto nokulungisa izinto ezithile. Siyazi ukuthi kusasa kunecala likamongameli elizobe lilapha eLithuli House mayelana ne-disciplinary hearing yakhe iqhamuka kagogo. So ke baningi abahambile ukuthi bayo-attenda kulokho, but one of the things eyivelayo ubaba sikhulumile mhlambe enye into esibambile indaba ukuthi kufuze ngabe manje siyazi ukuthi njengoba ngisengishilo ukuthi kunabantu ababambe umbuso namandla ngenkani, abanye abangafuni ukuzwa abantu. And ubaba uyaqonda lokho ukuthi uma ngase kuthiwa kuya kwi-elective conference manje kuningi ukonakala noma ziningi idumbe engaphuma ngoba abanye abantu beze ngey'njongo zabo, abazile ukuzoseva umkhonto wesizwe. So ukucacisileke uMacingwane ukuthi enye into leyo
ubaba ekhulumile wathi ngendlela isimo kuyisona, ngendlela ama-commanders nama-comrade azondana ngayo, ngendlela kungekho ngayo ukuthula. Uma ngase kuthiwa kuyokhethwa abantu manje kuyokhethweni, baningi abantu ney'dumbu ey'ngaphuma ngenxa yokuthi kunabantu abavimbe indlela ukuba umkhonto uqhubekele phambili. So-ke ngokwesikhathi esifanele siyathemba ukuthi zizophuma iy'nqumo ey'nqala eziziholela ukwazi ukuthi kwenzakalani, kodwa kuyiqiniso ukuthi ngokwama-structures amisiwe kodwa futhi ayakwazi ukuqhubeka asebenza, kodwa wona amisiwe ngoba phela sikhumbula ukuthi yonke into yayisetshenzela ukuthi kiwa ku-2/3 majority mhla ka-29 May. Emva kwalokho kufuze ngabe sekiwa kwi-conference, but akwazi ukukiwa ngenxa yokuthi kuney'nkinga zangaphakathi, kusenama-cases asaqhubeka, kusabhizi kuyabhekwa nabanye abakhona kususwa kubekwa njalo njalo, kube indaba yasephalamende. Sazi ukuthi kunabantu abangene ngongekho emthethweni, abanye bangenile kodwa insimbi siyabashisa ngoba anjengoba kade becabanga. So zonke lezo izinto ey'balulekile okumele ukuthi siziqonde ezenzakala kumkhonto. Mhlawumbe ngibele endabeni yecala specifically, number 1, cela abantu bangadideki ngoba lo mbuzo lo ngiwuthola ukuthi icala likhishelweni, nangethu u-IEC uzoqhubeka ngomhla ka-27 ukuqhuba icala ngenkani noma u-MK ususile. 1, kunezinto bafethu okumele sizibheke ey'dlalwa yindima yabezindaba. 1, ngesikhathi ngosonto edlule ngoLwesithathu sinemashi, kunento eyenzakalile ukuthi iy'ntatheli bezingekho ngenxa yokuthi bekuzobonakala kudayiseka isithombe sokuthi u-MK ngempela wayewina i-KZN, ngeke kufike abantu abangaki. Kodwa kunento enye eyenzakalayo kubantu asebeweke bawabhekela eduze ama-by-elections. Lokho kuvela kimi, akuveli kumkhonto, kodwa kuvela kulwazi nasekuboneni nasekufundeni imudi ukuthi kwenzakalani ezweni. Uma ubheka ngokwama-by-elections, kuthathwe ngokwe-legislator kwabekwa inkatha njengeqembu kuyilona esebenzisana no-ANC ukubusa nokuphatha amandla. Njengamanje kunento eyenzakalayo edinga ukuhlolisiswa ibheke. Kusho mina bafowethu, akusho MK, ngikhuluma mina njengomuntu oyi-TikToker, umuntu oyi-Facebooker, umuntu okhona ku-WhatsApp, umuntu olalelayo okhona kwi-ground, okhona futhi nasehhovisi lo-MK naku-national naku-province. Kunento eyenzakalayo la KwaZulu-Natal njengamanje kubonakala kunalento edayisekayo ukuthi kuma-by-elections lokhu kubonakala kuwina inkatha, and lokho kuyezinye zezinto esetshenziswa abadayisi, esetshenziswa abezindaba ukuveza ukuthi ngempela lento ye-MK ayikho. Uma kuqhubeka kuwina inkatha kuma-by-elections kusho ukuthi kunenkinga. Yebo, mhlawumbe iyawina ngendlela ewina ngayo, kodwa kuyinto njengithi ngifisa ukuthi siyibheke ukuthi yona isho ukuthini. Mhlawumbe-ke ngokuhoxiswa kwecala leli IEC ethi izoqhubeka noma ngabe i-MK isiqhubekile yathi iyalihoxisa ukuzinezela ubufakazi. Asikufunde lokhu ukuthi 1, isizathu sokuthi lihoxiswe okwesikhashana ingenxa yokuthi kunobufakazi obunye obukhona obudinga ukuthi bunezelwe ebufakazini obebukade butholiwe, ngoba akwazi ukuthi bese kuqhubeka icala ebese usuletha ubufakazi obungekho. Kumele ubufakazi ukuthi ubu-aplayele obuzothatha isikhathi ukuba bube ingxenye yobufakazi obukhulu benkantolo. So 1, ukudonswa kwecala akusikhona ukuthi ngoba kuthiwa asinabo ubufakazi, kodwa kunobunye obubonakala bungadlala indima enkulu ekutheni buwenze umsebenzi wokuthi buqinise icala. Kokuqala lokho. Okwesibili, siyazi ukuthi sikhona kuze kube umhla ka-29 August, because after mhla ka-29 August uma singaphumi isinqumo esiphelele uyalapsa u-3 months ozoholela ekutheni kwenziwe lento esithi i-re-election, ukuphinde kukhethwe kabusha. Esaziyo ukuthi ezinye zezinto u-IEC kanye nahlangene nabo kwenza isiqiniseko sokuthi akubuyelwe ekutheni kuphinde kuvotwe kabusha. So-ke nakhona lento ukuthi benze ngazi ukuthi bayajaha ukuthi akuhlanganwe alibe khona icala, bafuna ukuveza isithombe sokuthi u-MK awunalo icala kanti abakhululeka icala likhona. But okwesithathu kakhulu, icala njengamanje livulwe kwi-International Court, engeke ngisho ukuthi kephi, kodwa liku-International Court ezoshesha yona, engeyona iqembu noma engeyona inkantolo ethengekayo noma elele embhedeni munye kanye nayi-GNU ye-IEC kanye nabo bonke abahlangene nabo nengathengeki kalula. So uma lokho sikubamba-ke then okunye-ke
Ngiyahlela njengamanje mengisuka la e-office kuhlela kwami ngokusemandleni ami. Kusasa kudingakala eMpumalanga province sobe sikhona, ngiyakholwa noma kunezinto ezithanda ukuphazamisa, kodwa ke ngakho konke kusemandleni ngiyakholwa ukuthi kuzogcina kufikekile, sikwazi ukuthi silungise izinto ngoba silindiwe. Siyazi ukuthi akhona okokuqala ukusihlelela ukuthi sifike phezu kwezinto ezikhona, and ngiyazonda ukwenza ama-excuses. So ke by all means necessary umuntu uzoza ngakendlela ukuthi abe khona eMpumalanga siyeza. Number 3, ngiyafuna ukuthi kusaqhubeka ekiwa phambili bafowethu, asibambeni. uMK ukhona, awuyindawo. Ezinye zezinto eziphathelekile zavela ikhona ukuthi njengoba sikhona nje siwu-MK kumele silwele ukuba sibe ngabaholi abangesibo nje abaholi ngokwegama, kodwa kube abaholi abangabaholi ngokwezenzo. Abantu bayodinga kakhulu MK, siyadinga lempu ukuba siyilwe siyinqobe. So okunye kwakho-ke ngizokuposta kokulandelayo noma kumavidiyo alandelayo. Mhlawumbe okugcina njengoba ngisho ukuthi umuntu ubhizi kakhulu lezi nsuku, sixolise kulabo belindele i-Sunday devotion abangayitholanga. Ikhona ihleliwe kuwukuthi kubhizi njengoba namanje ngithi sihlela indaba yaseMpumalanga mesibuya lapho i-Eastern Cape and so forth. So ke siyabonga kakhulu ma-commanders, ibambeni. Ngiyakholwa ukuthi lokho enikuzwayo kuqinisekisile. Okugcina ngci indaba yephepha leli esinike nalibone belinomhabulo wawo MK, kuphoqa ukuba silimise ukushicilela noma ukukhulula njengoba bekumele liphume kusasa. Izathu zalokho ingoba kube khona ama-technicalities, including ukuthi kube khona ukubonisana ukuthi asibe nakho ukuthi sibe nencwadi ephathekayo ukuthi uMK provincially bakwazile ukuthi basinikeze imvume. In fact sibe na meeting nabo namhlanje, bavuma ukuthi balifuna liqhubeke sisebenze zo-MK ngoba senesigama lo-MK nezinto ezithile. So badinga incwadi basinikeze approval sikwazi ukuthi-ke kusebenzeke noma vele bekungenankinga seqaleni, but sifuna ukuqinisa ukuthi ubudlane bethu asenze okwethu. Okokuqala lokho. Okwesibili, kwazoba nezinto ebeyithinta abantu abathile bebekade bethinteka, okuphoqa ukuthi nabo bacela ukuthi bahoxe kancane kwenzela ukuthi kuze kulunge ezinye izinto abazilungisayo. Kodwa siyaqinisekisa ukuthi ngesonto elizayo iphepha lenu labantu lizobe likhona. Siyahlela ukuthola abantu abaningi noma ukwenza amakhophi amaningi. Ngishilo ngathi nase eLimpopo kukhona sebecelile ukuthi bacela ukuthi mangabe sesiligaya noma sesiprint sibathumelele baliphendule libe zilimi ezithile, mhlawumbe isivenda kanjalo ngokwezilimi ezangalena likwazi ukuthwala nangezilimi eziningi. Kanjalo nabafisa ukwenza njalo singakujabulela, ikakhulukazi ke bafowethu ngoba lumsebenzi omkhulu othinta uMK. Siyafisa wonke umuntu ofisa ukuthi abe ingxenye yalo asithinte, including ama-funders ngoba kunemali edingakala, ezinye ifunakala upfront. Sinayo ingxenye yokuqala kodwa ukuqhubeka kakhulu ukuze lifinye lapho esilifuna khona. Siyasidinga isandla noxhaso nabantu abazongenelela ukuze iqembu lethu likhule, nanokuthi legebe khona noma ngithi lesi sikhalo esikhona phakathi kokwenzeka ku-national, kuma-province, kuma-region, sub-region, ama-zone, ama-ward, ama-convener, o-coordinator njalo njalo. Uthola ukuthi ulwazi alifiki, igcine kunama-confusion. Iphepha lidlala indima yokuba lisigcwalise leso sikhala. Siyabonga kakhulu, siyanithanda. Amandla.